Learningphrases.com More information in the video description To finish first, Ugo kreta gola Ugo greta gotrala Ugo greta To conclude a contract. Uguenza Icivu Meluano. Uguenza Icivu Meluano. Uguenza Icivu Meluano. To earn money o goshola imali O imali Ogusola imali To train an employee. Ugo Crescia, Isisabe Enzi Ugo Crescia, Isisabe Enzi Crescia, Isisabe To declare war Urucala empi ukuqala empi ukuqala empi to share a room ukuqabela igumbi Ukwaphela igombi Ukwaphela igombi To gain weight Ukukhuluphala Ukukhuluphala Ugo To Impeach a President Ugo Sosa, O umongameli Meli Sosa, Meli uMongameli to collect stamps ukuqoqa izitembu ukuqoqa izitembu ukuqoqa izitembu To send a message. Ogotumela, Omialezo. Ogotumela, Omialezo. Ogotumela, Omialezo. To turn the computer on. Ogovola, a e computer. Ogovola, a e computer. Ogovola, a e computer. To provide an incentive. Ukuhlinzeka ngenkuthazo Ukuhlinzeka ngenkuthazo Ukuhlinzeka ngenkuthazo To act like a child Ukwenza njengengane ukwenza njengengane ukwenza njengengane to harm no one ukungalimazi muntu Ugungalimazi muntu Ugungalimazi muntu To build confidence Ukwakha ukuze themba Ukwakha ukuze themba Ukwakha ukuze themba To slam the door Ukushaya isicaba Ukushaya isicaba ukushaya isicaba to explain a joke ukuchaza ihlaya ukuchaza ihlaya Ukuchaza ihlaya to scream into the microphone Ugu memeza embobweni Ugu memeza embobweni Ugo memeza embobweni To applaud someone Ogo babaza umuntu Ogo babaza umuntu Ogo Babaza, O To kiss a frog. Ogo Grabola is Sele Sele. Ogo Sele. Ukuqabula iselesele To print a book Ukuprinter incwadi Ukuprinter incwadi Ukuprinter incwadi To confess a crime. Ogovoma, Itala Ogovoma, Itala Ogovoma, Itala To feel ashamed. Ukuzizwa unamahloni Ukuzizwa unamahloni Ukuzizwa unamahloni To ignore a message Ugunga nga unagi, umia leso. Ugu nga unagi, umia leso. nga unagi, umia, nga unagi, umia To pray to God. Ugu tandaza. Gungulung Ogotandaza Kungulung Ogu Tandaza To Follow Your Heart Ogu inhliziyo yakho ukulandela inhliziyo yakho ukulandela inhliziyo yakho to explore the world Ukuhlola umhlaba Ukuhlola umhlaba Ukuhlola umhlaba To remain silent Ukuhlala uthule Ukuhlala uthule Ukuhlala uthule To cut your fingernails Ugosika izinzipho zakho Ugusiga is in zipo zako Ugusiga is in zako To apologize to someone for something. Ugo goa gotile ngo Ugoqolisa kothile ngokuthile Ugoqolisa kothile ngokuthile To climb a tree Ugukhwela esihlahleneni Ukukhwela esihlahhleni Ukukhwela esihlahhleni To attend a meeting Uguya emhlangwanweni Uguya emhlangwanweni uguya emhlangwanweni to speak a language ukukhuluma ulimi ukukhuluma ulimi Ukukuluma Ulimi. To act like a grown up. Uguenza, Jungo Muntu, Omdala. Uguenza, Jungo Omdala. Ukuenza njengomuntu omdala to knock on the door Ugungqongqoza eminyango Ugungqongqoza eminyango Ugungqongqoza eminyango To mark a watershed Uguenza Ushincho Uguenza Ushincho Uguenza Ushincho To return home. Oguboyela ekaya Oguboyela Ekaya Uguyela Ekaya To resist temptation. Ugume lana nesilingo Ugume lana nesilingo Ugume lana nesilingo To destroy something Ugonakalisa okuthile ugonakalisa okuthile ugonakalisa okuthile to cooperate with the police ukusebenzisana na maphoyisa ukusebenzisana namaphoyisa ukusebenzisana namaphoyisa to milk a cow Ugu senga ingomo. Ugu senga ingomo. In to begin to understand. Ukuqala ukuqonda Ukuqala ukuqonda Ukuqala ukuqonda To break a law Ukwepula umthetho Ogwe pua, umteto Ogwe umteto To take a break ogotata ikefu Ogotata. Careful tata E careful to boil eggs. Ogobilisa Bilisa Ogobilisa Ogo Bilisa Ugobilisa amaqanda To die young Ugufa usemncane Ugufa usemncane Ugufa usemncane To clean the bathroom. Uguanza inju yangu sese. inju yangu sese. Uguanza inju yangu ukho cost a fortune ugubiza imali eningi ugubiza imali eningi ugubiza imali eningi To paint a self portrait. Ogozi Tata, Isitombe Ogozi Tata, Isitombe Tata, Isitombe To pollute the air o Gun umoya o umoya o umoya to receive the nobel prize Ugutola umtlomelo, we nobel tola umtlomelo, we nobel ukuthola umntlomelo we nobel ukugciphisa isicelo somsebenzi ukugciphisa isicelo somsebenzi ukugciphisa isicelo somsebenzi To manage a team. Ogo pata e krembo. Ogo pata Ugu pata ekembu. To delete a file or folder Ugusula Ifaela Noma Ifalta Ugosula Ifaela Noma Ifalta Ugosula Ifaela Noma Ifalta To hug a friend Uguanka Umgane Uguanka Umgane Uguanka Umgane To Pursue a Goal. Ogo landela umgomo Ogo landela umgomo Ogo landela umgomo To accept an invitation Ukwamukela isimemo Ukwamukela isimemo Ukwamukela isimemo To depend on something Ukuthembela entweni ethile Ukuthembela entweni ethile Ukuthembela entweni ethile To oppress the people o de zela abantu o gokli de zela abantu o gokli de zela abantu To form a government

Ukuvula iwindy Ukuvula iwindy Ukuvula iwindy To resolve the problem Uko kazolola inkinga Uko kazolola inkinga Uko kazolola inkinga To rob a bank, bank. Ugobamba. In Gonzi, Ipani Ugobamba, in Ipane Ipani Ugobamba, in Gonzi, To rebuild the city. Uguaka kabusha itolopa Uguaka kabusha itolopa Uguaka kabusha idoloba To throw a stone Uguponsa. Itje Okuphonsa itje Okuphonsa itje To arrange a meeting Ukuhlela umhlangano Ukuhlela umhlangano Ukuhlela umhlangano To board a plane Ogo kibelela iBanyoi Ogo kibelela iBanyoi Uguki Bella Ipanoi. To make up your mind, Uguenza is singumo. Uguenza is singumo. to waste money. [illustration] hugo imali. hugo mosha imali. hugo mosha, mosha imali. to run a marathon. Ogokijima imarathon Ogokijima imarathon Ogokijima imarathon to suffer from depression ukuhlushwa ukucindezeleka ukuhlushwa ukucindezeleka ukuhlushwa ukucindezeleka to maintain equilibrium Ugogcina ukulingana Ugogcina ukulingana Ugogcina ukulingana To join a political party Ugojoyina iqembu lezepolitiki Ugojoyina iqembu lezepolitiki Ugojoyina iqembu lezepolitiki To move to Paris Ugu to Taylor a e paris Ugu Taylor a e paris Ugu to Taylor a e paris To dress like a princess ukugqoka njengenkosazana ukugqoka njengenkosazana ukugqoka njengenkosazana to quit smoking uguiega ukubhema uguyega ukubhema uguyega ukubhema to see an opportunity ugubamba ithuba ukubamba ithuba ukubamba ithuba to feed an animal ukondla isilwane ukondla isilwane Ugondla isilwane To read a letter Ugofonda incwadi Ugofonda incwadi Ugofonda incwadi to express an opinion about something ukuveza umbono mayelana nokuthile ukuveza umbono mayelana nokuthile ukuveza umbono mayelana nokuthile to appear on television ugovela kutelevisioni ugovela kutelevisioni ogovela kutelevisioni to construct a bridge ugwakha ipulogo ugwakha ipulogo ugwaka Ipuloho to die from coronavirus. Ugu Bulawa, ye coronavirus. Ugu Bulawa, coronavirus. ukubolawa yi coronavirus to have a headache ukuphathwa ikhanda ukuphathwa ikhanda Ukuphathwa yikhanda To shake hands Ukuxhawula izandla Ukuxhawula izandla Ukuxhawula izandla to lose control ukwehluleka ukulawula ukwehluleka ukulawula ukwehluleka ukulawula To challenge someone Ugufaga, inselelo, kothile Ugufaga, inselelo, kothile Ugufaga, inselelo, kotile. To identify the suspect. Ugu komba umsoloa. Ugu komba umsoloa. Ugu komba To brush teeth. Ugo tupa, Amazinho. Amazino Ugo Trupa Amazino Amazino To measure blood pressure. Ukuhlola umfutho wegazi Ukuhlola umfutho wegazi Ukuhlola umfutho wegazi To seize illegal firearms Ukushaqqa izibhamu ezingekho emtethweni Ukushaqqa izibhamu ezingekho emtethweni To fill out a form. o tro alisa e formu. Ogo alisa e formu. o e formu. to envy somebody for something ugoha <laughs> ugela umuntu ngokuthile ugoha ugela umuntu ngokuthile ugoha ugela umuntu ngokuthile To sink a boat. Ugo trilisa isikebe. Ugo trilisa isikebe. Ugo isikebe. To live in Berlin. Uguzala Eberlin. Berlin. Eberlin e Berlin. Ugusala, e, Berlin. Ugusala, e Berlin. To scan your passport. Uguskena Ipasipodi I passipoti, Yaco Ugus I Yaco To watch a movie.

Ugu la Ugula li sisa. Ugu la sisa. Ugu sisa. To convince someone to do something. ukukholisa umuntu ukuthi enze okuthile ukukholisa umuntu ukuthi enze okuthile ukukholisa umuntu ukuthi enze okuthile To deny a request. Ogueng Laba, Isit Lelo. Ogueng Laba, To fulfill a promise. Uru isitembiso. is si ten is si ten is To confuse someone with someone else. Ukuphambanisa umuntu nomunye Ukuphambanisa umuntu nomunye Ukuphambanisa umuntu nomunye To repair a car Ogolongisa imoto Ogolongisa imoto Ogolongisa imoto To pull the plug Ukudonsa ipulagi ukudonsa ipulagi ukudonsa ipulagi to justify something ogufakazela okuthile ogufakazela okuthile ogufakazela okuthile to invite someone to a party Ogumemela umuntu emcimbini Ogumemela umuntu emcimbini Ogumemela umuntu emcimbini to sell a product ukuthengisa umkhigqizo ukuthengisa umkhigqizo ukuthengisa umkhigqizo to organize a project Ukuhlela iproject Ukuhlela iproject Ukuhlela iproject To betray someone Ukukaphela umuntu ukukaphela umuntu ukukaphela umuntu to decorate your room ukuhlobisa igumbi lakho ukuhlobisa igumbi lakho ukuhlobisa igumbi lakho to attack someone Ukuhlasela umuntu Ukuhlasela umuntu Ukuhlasela umuntu To cross the road Uguwela umgwaqo Uguela Umkuako Uguela umkwako. To Walk Away Uguhamba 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 Ukuphendula iquestion Ukuphendula umbuzo Ukuphendula umbuzo Ukuphendula umbuzo To digest food. Ogokaya, ogusa. Ogokaya, ogusa. Ogokaya, ogusa. to do someone a favor ukwenzela othile umusa ukwenzela othile umusa ukwenzela othile umusa To keep a secret. Ugotina im ficio. Ugotina im ficio. To allow someone to do something. Ukuvumela umuntu ukuthi enze okuthile Ukuvumela umuntu ukuthi enze okuthile Ukuvumela umuntu ukuthi enze okuthile to humiliate someone ukuhlazisa umuntu ukuhlazisa umuntu ukuhlazisa umuntu To bear a risk. Ugutwala Ingozi Ugutwala Ingozi Ugutwala Ingozi To win the election. ugunqoba ukhetho ugunqoba ukhetho ugunqoba ukhetho to decide to do something ugunquma ukwenza okuthile ukunquma ukwenza okuthile ukunquma ukwenza okuthile to reduce unemployment ugonqipisa ukungasebenzi Ugonxiphisa ukungasebenzi Ugonxiphisa ukungasebenzi To leave no one behind Ugonga shiye umuntu ngemuva Ugongashiyimuntu ngemuva Ugongashiyimuntu ngemuva To spell a word Ugupela igama Ugupela ikama ugubela ikama to found a company ogo Inkampani in company. ogo in kampani ugo sungula in kampani to change the world ugoshintsha umhlaba ugoshintsha umhlaba Okushintsha umhlaba Tu fall asleep Ukuzumeka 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 To lend money, Okupolekisa, Imali, Okupolekisa, Imali, Okupolekisa, Imali, To plan a wedding. Ukuhlela umshado Ukuhlela umshado Ukuhlela umshado To imitate someone Ugolingisa umuntu Ugolingisa umuntu Ugolingisa umuntu To govern a country Uguphatha izwe Ukuphatha izwe Ukuphatha izwe To light a candle Ugukhanisa ikandlela Ugukhanisa ikandlela Ugo khanyisa ikandlela to save a life ogosindisa impilo ogosindisa impilo ogosindisa impilo to greet a new neighbor ugo bingelela umakhelwane omusha ugo bingelela umakhelwane omusha Ugobingelela umakhelwane omusha To go crazy Ukuhlanya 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 To drink tea Ogo posa itiye. Ogo posa itiye. Ogo itiye. To fry an egg. Ogo tosa. iqanda ukuthosa iqanda ukuthosa iqanda to grab a cab ugo bamba itekisi Ugo Bamba Iderisi Ugo Bamba Iderisi To cast a ballot Ugo vota. Ugo Voda, Ugu voda. Ugo voda to work in a factory Ugo sebenza e feminine Ugo sebenza e feminine Ugo sebenza efemini to desire someone ogofuna umuntu othile ogofuna umuntu othile ogofuna umuntu othile ukuphetha umsebenzi ezinsukwini ezingu7 ukuphetha umsebenzi ezinsukwini ezingu7 okuqedela umsebenzi ezinsukwini ezingu7 how to encourage someone to eat healthy indlela yokukhuthaza umuntu ukuba adle ngendlela enempilo indlela yokukhuthaza umuntu ukuba adle ngendlela enempilo indlela yokukhuthaza umuntu ukuba adle ngendlela enempilo to catch a butterfly ukubamba Uvemvane Ukubamba uvemvane Ukubamba uvemvane To steal a diamond Ugweva i daimane ugweva idayimane ugweva idayimane to cause trouble ukudala inkinga ukudala inkinga ukudala inkinga to sing a song ugocula iculo ugocula iculo ugocula iculo to travel abroad ugo pesheya ugo pesheya ugo pesheya To wear glasses. Ogokora is a bogo. Ogokora is a Ogokora is a To rule the world. Ukugobusa umhlaba Ukugobusa umhlaba Ukugobusa umhlaba To close the door Ukuvala umnyango ukuvala umnyango ukuvala umnyango to teach german ukufundisa isijalimane ukufundisa isijalimane ukufundisa isijalimane to hurry up ugushesha ugushesha Ugo to subscribe to a youtube channel Ugo pali sela is youtube Ugo pali sela isiteshi se youtube Ugo pali is it Eshi? say YouTube. To beat someone up, Ugoshaya O Montu, Ogushaya, O Montu, To fall in love. tandana. Ogutandana Ogutandana To upset someone. Ugcxasula umuntu Ugcxasula umuntu Ugcxasula umuntu to meet in person Ogobonana ubuso nobuso ogubonana ubuso nobuso ogubonana ubuso nobuso to confiscate something ugoshaga okuthile Ukushaqqa okuthile Ukushaqqa okuthile To lift weights ukuphakamisa izinsimbi ukuphakamisa izinsimbi ukuphakamisa izinsimbi to write an email ukubhala i-email ukubhala i-emaili Ukubhala i-emaili to dye my hair Ukudaya izinwele zami Ukudaya izinwele zami Ugo Daya Zami To enlarge a photo Ugukulisa Isitombe Ugukulisa Isitombe Ugu kulisa isitombe To Rush to Judgment Oguchaha Uguashulela Uguchaha Uguachulela Ogo chaha To take piano lessons ogo fonda, ogoshaya, oyane Ogo fonda, ogoshaya, Ogofunda ukushaya upiyane to pacify a region Ogoleta ukuthula esifundeni Ogoleta ukuthula esifundeni Ugoleta ukuthula esifundeni To call an ambulance Ugobiza iambulensi Ugobiza iambulensi Ogobiza iambulenzi To give an advice Ogonekeza iseluleko Ogonekeza iseluleko Ogonekeza Iselu To repeat the sentence Ogo Pinda, O Mosho, Ogu Pinda, o motion to plead guilty o kuvuma icala o kuvuma icala o kuvuma icala To contain gluten ogo kogete eat gluten ogo kogete eat gluten ogo kogete eat gluten, eat gluten. to reach the goal ugo finyelela umgomo ugo finyelela umkomo. ugo finyelela umgomo to smell good Ugunoga, Kashe Ugunoga, Kashe Ugunoga, Kashe To foretell the future Ugo Bona Igusasa Ugo Bona Igusasa Ugo Bona To charge a fee Ugo Imali Ugo imali ogokhokhisa imali to guess a person's age ugoqagela iminyaka yomuntu ugoqagela iminyaka yomuntu ugoqaqagela iminyaka yomuntu to accompany someone to the airport uguphelezelela umuntu ukuya esikhumulweni samabhanoyi Ukuphelezelela umuntu ukuya esikhumulweni samabhanoyi Ukuphelezelela umuntu ukuya esikhumulweni samabhanoyi To announce a new product Ugo memezela Um Ki O Mosha. Ugo me mezela, Um O Mosha. Ugo me mezela, Um O Mosha. To inspire others. Ogoko kozela, abanye Ogoko kozela, abanye Ogoko abanye To agree with someone. Ukuvumelana nomuntu Ukuvumelana nomuntu Ukuvumelana nomuntu To pass an exam Ukuphasa Is see Vivino. Ogo Passa is see Ogo Passa is see To cry like a child. Ogo njengomntwana ukukhala njengomntwana ukukhala njengomntwana to banish bad spirits ukuxosha Emimoya emibi Ugu kosha, moya emibi Ugu kosha, imimoya, emibi To kneel down. ukuguqa ngamadolo ukuguqa ngamadolo ukuguqa ngamadolo to donate blood ogonikelela ngegazi ogunikela ngegazi ogunikela ngegazi to water plants ogunisela izichalo Ugonisela izichalo Ugonisela izichalo To search a file Ugocinga ifayela Ugocinga ifayela Ugoqinga ifayela To know nothing Ugongazi lutho Ugongazi lutho Ugongazi lutho

To manage a company, Ogopata in Campani, Ogopata in Campani, Ogopata in Campani. to understand the mentality. Ugu konda, ugu tabanga. Ugu konda, To acquire knowledge uguzuza Uloazi uguzuza Uloazi uguzuza Uloazi To Count to ten Ugobala kuze kufike eshumini Ugobala kuze kufike eshumini Ugobala kuze kufike eshumini To ask a question Ogor Bosa, Umbozo, Ogor Bosa, Umbozo, Umbozo, To face some difficulties. Ukubhekana nobunzima obuthile Ukubhekana nobunzima obuthile Ukubhekana nobunzima obuthile To calculate the profit margin Ugubala inani lenzuzo Ugubala inani lenzuzo Ugubala inani lenzuzo To learn German Ogufunda I Ogo fonda isi jalimane Ogo fonda jalimane To argue with the teacher Ogo sana notisha uguphikisana notisha uguphikisana notisha to admire someone ugu babaza umuntu Ogo babaza o mundo. Ogo babaza o To saddle a horse. Ogo ihashi. Ogo ihashi. Ugo Bopela Ihashi To fight for justice. Ugo Luela Ubulungisa. Ugo ukulwela ubulongisa to drive a car ugushayela imoto ugushayela imoto ugushayela imoto To step aside, Ugumela e kaleni Ugumela e kaleni Ugumela e kaleni To welcome someone Uguamugela or tile Uguamugela or Teele Uguamugela or To describe a person. Ogotaza, O Montu Ogotaza, O Montu Ogotaza, O Montu To Empty a Glass Ogotolula ukusengilazini ukuthulula ukusengilazini to tell a lie Ukuqamba amanga Ukuqamba amanga Ukuqamba amanga To hide in the forest Uguqasha ehlathini Uguqasha ehlathini Uguqasha ehlathini To enjoy the moment Ogo Umzuzu Ogo Umzuzu Ogo Umzuzu To dig a hole in the ground. Ogomba umgodi emhlabathini ugumba umgodi emhlabathini ugumba umgodi emhlabathini to help someone ogosiza umuntu ogosiza umuntu ogosiza umuntu to think about something ukucabanga ngokuthile ukucabanga ngokuthile ukucabanga ngokuthile to forgive someone ukuxolela umuntu ukuxolela umuntu Ukukholela umuntu to educate oneself ukuzifundisa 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 to study all night long. Ugu dadisha bonke. Ugu dadisha bonke. Ugu dadisha bonke. Ukumisa isikhashana umculo Ukumisa isikhashana umculo Ukumisa isikhashana umculo To caress someone. Ogo pulula o mondo. Ogo o mondo. Ogo o mondo. To own a car. Ugoba, nemoto. Ugoba, nemoto. Ugoba, nemoto. To yell a name. Ugumemeza ikama Ugumemeza ikama Ugumemeza ikama To discover the truth Ugutola. iqiniso ukuthola iqiniso ukuthola iqiniso to create a file ugwakha ifayela Ugwaqa ifayela Ugwaqa ifayela To eat an apple Ukudla iapula Ukudla iapula ukudla iapula to insult someone ukuthuka umuntu ukuthuka umuntu ukuthuka Umuntu to never give up. Uku ngalogodi uyege. Uku ngalogodi uyege. Uku ngalogodi uyege. Uku nga To attract attention. Ugujeja, ugunagua. Ugujeja, ugunagua. Ugujeja, ugunagua. To bury someone oba o monto Ogungba o monto o monto To survive an earthquake. Ogosinda ekuzama zameni komhlaba Ogosinda ekuzama zameni komhlaba Ogosinda ekuzama zameni komhlaba To conduct a survey, Uguenza, Utwaningo, Uguenza, Utwaningo, Uguenza, Utwaningo. To offer a cup of coffee. Ugu negela ye coffee. Ugu negela ye coffee. Ugu negela ye coffee. To obey the law ugu tobela um teto Ugu tobela um teto Ugu tobela um To copy a file. Ugu copisha ifaiela. Ugu copisha ifaiela. Ugu copisha ifaiela. To fold a paper airplane. Uguenza Ipanoli Ye Pepa Uenza Ipanoli Ye Pepa Uguenza Ipanoli Ye Pepa To protect a witness Ugovigela vigela Fagazi Ugovigela vigela Fagazi Ugovigela vigela Fagazi To forecast the weather Ugobi Isimo Sezulu Ugubikezela isimo sezulu Ugubikezela isimo sezulu To fly to the moon Ugundiza uye enyangeni Ugundiza uye enyangeni Ugundiza uye enyangeni To achieve a goal Ukufezza umgomo ukufeza umgomo ukufeza umgomo to trust a friend ugwethemba umngane ugwethemba umngane Ukwethemba umngane To use a telephone Ugosebenzisa ucingo Ugosebenzisa ucingo Ugu sebenzi sa utringo to avoid problems. Ugu Izinkinga izingeka. Ugu Ugukwema is in To Arrest a Criminal Ugu Bopa Ugubopa Isikebengu. Ugubopha isigebengu To address an audience Ugokhuluma nezithameli Ugokhuluma nezithameli Ugo khuluma nezithameli To approach a dog Ugo sondela enjeni Ugo sondela enjeni Ugo sondela njeni to cook rice ogupheka irayisi ogupheka irayisi ogupheka irayisi To admit a mistake Ogovoma Iputa Ogovoma Iputa Ogovoma Iputa. To ignore the consequences Ugunga nagi ipumela Ugunga nagi ipumela Ugunga nagi, ipumela To carry a gun. Ugupata is bamu Ugupata is Ugupata is To add some sugar Uguengaza or Ukugeza ushokela Ukugeza ushokela To exclude someone from a group Ugokhipha umuntu eqenjini Ugo keeper umuntu eqenjini Ugo keeper umuntu eqenjini To order a pizza uku order i pizza uku-order i-pizza uku-order i-pizza to miss someone ugokhumbula umuntu ugokhumbula umuntu ukukhumbula umuntu to ride a bike ukugibela ibhayisikili ukugibela ibhayisikili ukugibela ibhayisikili to stay alive ukuhlala uphila ukuhlala uphila ukuhlala uphila To forget the password Ogo koshwa, ipasi pasasiwedi Ogo koshwa, ipasi Ogo koshwa, ipasi wedi. To dance with somebody. Ugu dancer no tille. Ugu dancer no Ugu dancer no

Ukudivayida cake into pieces Ukusika ikheke libe izicucu Ukusika ikheke libe izicucu Ukusika ikheke libe izicucu Ugo thola ithuba lesibili Ugo thola ithuba lesibili Ugo thola ithuba lesibili To grant a loan. Ugunigeza imali mbolego. Ugunigeza imali mbolego. Ugunigeza imali mbolego. to promise to help Ogotembisa tembisa ogo sesa ogo tembisa ogo sesa ogo, tembisa, ogo To find an answer to the question Ogotola impendulo, Yombozo Ogotola impendulo, Yombozo tola impendulo, Yombozo To smell bad okonoga kabi okonoga kabi okonoga kabi To endorse a candidate Ukukunyaza umuntu ozongenela ukhetho Ukukunyaza umuntu ozongenela ukhetho Ukukunyaza umuntu ozongenela ukhetho to import goods from another country Ogongeneza izimpahla ezivela kwelinye izwe Ogongeneza izimpahla ezivela kwelinye izwe Ogongeneza izimpahla ezivela kwelinye izwe to discuss a topic ukuxoxa ngesihloko ukuxoxa ngesihloko Ugo kota To translate a document. Ogo homosha i documenti. Ogo homosha i documenti. Ogo homosha, e documenti. To bite someone, Ogo loma, O Montu, Ogo loma, O loma. O mondo To conduct an orchestra ogo koba e orchestra ogo koba e orchestra ogo koba i orchestra to touch her skin ukuthinta isikhumba sakhe ukuthinta isikhumba sakhe ukuthinta isikhumba sakhe to beg for mercy uguncenga umusa uguncenga umusa uguncenga umusa to celebrate a birthday Ukuguba usuku lokuzalwa Ukuguba usuku lokuzalwa Ukuguba usuku lokuzalwa To talk about something Okukhuluma gokuthile ukukhuluma ngokuthile ukukhuluma ngokuthile to look forward ukubheka phambili ukubheka phambili ukubheka phambili to practice daily ukupraktiza nsuku zonke ukupraktiza Insuku zonke. Okupractiza nsuku zonke. To play by the rules. Ukulandela imithetho. ukulandela imithetho ukulandela imithetho to satisfy a customer need ukwanelela isidingo sekhhasimende Okwanelisa isidingo sekhasimende Okwanelisa isidingo sekhasimende To support parents Ugwesega abazali Ugresera Abazali Ugresera Abazali To Download a Song Uguta unilota Ingoma Ukudawuniloda ingoma Ukudawuniloda ingoma To draw a picture Ukudweba isithombe Ukudweba Isithombe Ukudweba isithombe To hurt nobody U kungali mazi muntu U kungali mazi muntu O kungalimazi muntu to multiply efforts ukwandisa imizamo ukwandisa imizamo Ukwandisa imizamo To kill a fly Ugobulala impukane Ugobulala impukane Ugobulala impangani to buy a book ugo thenga incwadi ugo thenga incwadi ugo thenga incwadi To become a lawyer, Ogoba Gummeli, Ogoba Gummeli, Ogoba Gummeli, To imagine a peaceful world. Ugo tabanga umsaba onogutula. Ugo tabanga umsaba onogutula. Ugo umsaba onogutula. To respect other religions. Oguhlonipha ezinye izinkolo Oguhlonipha ezinye izinkolo Oguhlonipha ezinye izinkolo To walk the dog ogu hamba ninja ogu hamba ninja ogu hamba ninja to believe in god Ogokolo, Gungo Lungolo, Ogokolo, Gungo Lungolo, To belong to a group. Ogoba seqenjini ugooba seqenjini ugooba seqenjini to renounce violence ukwengqaba udlame Ukwengqaba udlame Ukwengqaba udlame To dry the laundry Ugomisa izingubo Ugomisa izingubo Ugomisa izingubo To choose an option Ukukhetha okukhethwa kukho Ukukhetha okukhethwa kukho Ukukhetha okukhethwa kukho To select an option Ukukhetha ezintweni ongakhetha kuzo Ukukhetha ezintweni ongakhethwa kuzo Ukukhetha ezintweni ongakhethwa kuzo To marry a woman Ukushada nowesifazane Ugushada no wesifazane Ugushada no wesifazane To be late Ugofika sekwedlule isikhathi Ogofika sekwedlule isikhathi Ogofika sekwedlule isikhathi To hold hands Ugobambana ngezandla Ugobambana ngezandla Ugobambana ngezandla To force someone to do something ukuphoqa umuntu ukuthi enze okuthile okuphoqa umuntu ukuthi enze okuthile ukuphoqa umuntu ukuthi enze okuthile to transfer a file okudlulisa ifayela Okudlulisa ifayela Okudlulisa ifayela to expect the worst Ugolindela okubi kakhulu Ugo lindela okubi kakhulu Ugo lindela okubi kakhulu To free a hostage Ukukhulula abathunjweyo